Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni yonyazi lwezulu. Amen. Lo uguqe phambi kwenu-ke umntwana wakaDube ngapha ey'ntabeni zaseNdwedwe eKhenana, ayibonge inkosi. Siyabonga maNazaretha ukuthola ithuba. Bathi-ke abadala uma besixoxela ngoba konke sisuke sikushumayela maNazaretha. Ngoba kunephutha elike lenzeke uma ushumayela abantu bebebheka ukuthi umncane noma umdala noma uwesiphi isigaba. Kanti ukushumayela isikhathi esiningi uma uzobheka ngegaba uyogcina ungazwanga lutho. Konke-ke sisuke sikukhuluma nesisuke sikushumayela ingoba sisuke sizwile impunga ezindala ezisiphethe noba abadala besitshela khona. Bake bathi-ke esikoleni mina ngisafunda ofundela ukufundisa ukuze into izohlala ekhanda othi mawutsheliwe yona na udlulisela abanye ukuze leyo nto uzobona ukuthi wayizwa kahle yini. Kuyele kuthuse namhlanje mawukhuluma kuye kubhekwa isigaba okusonto singakanani kodwa ubusho kahle ukuthi ngizokhuluma indaba engayizwa impunga zisho noma engayizwa ushembe ngo esihlalweni eyikhuluma kumaNazaretha. Angikwazi ukuthi ngibheke mina ngithi ngizoyinciphisa mase ngiyikhuluma kubani ngoba ngidlulisa mina umyalezo wawushiwe leyo mpunga kumaNazaretha, ngidlulisa umyalezo wawushiwe ushembe ngaleso sikhathi kumaNazaretha, ayibonge inkosi. Angikwazi-ke mase ngudlulisa ngunciphise ngenxa yesigaba engathi mhlawumbe ukushumayela kwethu kuyigaba ezithize noma enjani. Ngilapha kumuntu ojwayele ukubheka igaba nokubheka abantu ukuthi uhlobo luni lalo muntu ozobe ekhuluma. Kuthiwa-ke ubabamkhulu ngelinye ilanga bake bambuza abelungu bathi Shembe, umsebenzi wethu omkhulu kangaka sesiwenzile emhlabeni siphendula abantu bezonaka thina. Shembe uqhamukaphi sesisebenze kangaka uzobulala umsebenzi wethu sesibaphendulile abantu bakhonza thina balalela thina. Yini Shembe ekuxakile ezulwini ngoba ezulwini uhleli kahle futhi abantu bayakulalela ezulwini. Futhi wena okade uhlabelela manje Shembe uthi ezulwini akukho ukuxabana abantwana bakaNkulunkulu baxa labantu ozekubona baxabana bazwani. Shembe yini ekulethe emhlabeni? Bathi inkosi yamaNazaretha idla mhlathi kamayekisa yathi mayiphendula yathi bantu abami naze na ubuza umbuzo omhle. Bantu abami into esenze sasuka ezulwini seze emhlabeni ingoba ezulwini sebeyashoda abantu abazodla ifa lasezulwini. Abasekho sizobheka-ke la emhlabeni ukuthi yini levimba abantu bebuyele ekhaya ezulwini. Iyona-ke into esizele emhlabeni sizobheka ukuthi yini levimba abantu esibakhayo sibakhiphe ezulwini sibalethe emhlabeni mase kufuneka bebuyele ekhaya ezulwini bengabe sabuyele ezulwini. Usethi kuShembe isona sizathu esisenze thina boShembe sazofika emhlabeni ngoba abantu abazodla ifa ezulwini sebeyashoda. Ingakho thina sathi masidela siba ngamaNazaretha wayesethi uShembe siyizindlamafa zezulu, ayibonge inkosi yamaNazaretha. Kuyele kudabukiseke ukuthi umuntu omudli wamafa igama elihleka ngoba ayikho uShembe intathi mayiqamba wangaba nawo umlando ngoba ngisho umthetho waleli bandla unomlando. Ubona ominye imithetho singayigcini nje ingoba imilando yawana isitsheli yona. Uthi uShembe uma edala lezi ntombi zenansuka ehlaza zenansuka amakhosazane uthi ngathi mangibheke ezulwini ngibuka ukuthi kwambe yini enhle ekhona ezulwini. Uthi ngabe ngabheka uthi ngabe sengiganyelwa intaba enhle emele lapha phesheya. Uthi ngase ngithi lezi ntombi zami ngayiqamba ngale ntaba. Uthi wathi sayoyibuka le ntaba wayesekhangwa imbali, igama lale mbali kwakuthiwa ipheza. Uthi uShembe ngoba le mbali imile entabeni futhi yinhle iyona into enhle ezulwini uvala angiqambe ngayo amakhosazana ami ngithi intaba ipheza ngoba ngiwaqambe ngembali enhle emile entabeni enhle, ayibonge inkosi yamaNazaretha. Kungabhlungu ukuthi inkosazana ishibhise namhlanje kuleli bandla ibe eyaqanjwa ngento enkulu kangaka ngoba ngisho yona inhlalisuthi le esiyiyo. Uthi uShembe inhlalisuthi yitshe elikhulu lami elimile olwandle ngisho amanzi engalinyakazisa kanjani alinyakazi. Kodwa leya namhlanje inhlalisuthi silinganiswa nento enganyakaziseki kodwa leya namhlanje inhlalisuthi iyanyakaziseka. Ngelinye ilanga yakuyabuza ingane encane kulezi ingane ibuza kuyise, baba ngiyakubona uhlezi uye esontweni uyosonto.
Kodwa lo nkulunkulu omkhonzayo angimboni nje kahle. Futhi angikaze ngambone edlala indima kuwe. Lo nkulunkulu omkhonzayo mkhulu kangakanani. Usethi lo mzali ohlakaniphile ngoba muhle umdlali ohlakaniphile othi mayebuzwa into angadinwa aphendule ngendlela ekuyiyo. Niyeke lento bazali naniyenza kuqala le ngane zanamhlanje azisebenzeli. Le okuqamba amanga nikhandiso ke ngekho sekufanele manje ukhuluma into eyiqiniso. Qala phela sasiqanjelwa amanga kuthiwa ningachama emfuleni umubuza yini kuzoba nani kuthiwa umchama emfuleni umchama uzophuzwa enkalankala uma umfana uphenduka ube intombazane uma intombazane uphenduka umfana beqamba amanga. Engaba sitshela iqiniso hayi into esizenza singachama emfuleni ingoba khona abaphuzayo ngezansi manje nenza ubunungu nawe ngeke uthande uchama ngenhla kuphuzwa ngezansi iyayakhe isenze lento engane nizoyiyeka. Nakuleli bandla maye ingane ibuza into oyiphendula nje ngempendulo eclean ukuze ingane izoyiyeka into. Ubona kwande kangaka ukona ingoba imithetho ayisachaza ukuthi lo mthetho usizaphi. Sekugcina ngingenelela namaphupho nami ngiphuphe nje kuthiwa ekhaya ngidle ngendishi ensimbi enemele. Sengizohambe ngishumayela yonke ke lo abantu beshiswa amanemele. Sekhona izitsha manje ezinhle ezibizwa ngo 3 piece nani kuyadliwa ngalo nto ayitshelwa wena ephupheni lakho. Futhi bakunika wena nezizathu thina abazange besinika izathu njoba yishintshashintsha izinto okhokho bethu abedlele ingqokweni ngeke ngisalibele ngibuyelane ezingodweni manje sengizodlela eplatini ngoba ilona elikhona ngodle ngweni makuwumcimbi ngikhumbule bona amen. Ingakho ke ingane mayibuza iba nayo impendulo eqondile ungathethi uvuke ngolaka. Ingane zanamhlanje ziyabuza impela ifuna ukwazi ngoba asikwazi ukugcina into esingayazi sigcineleni. Yabona ezinwele ushembatha sibeke unesizathu sa wakethi inkosi yamaNazaretha uyazi maNazaretha amangase nginikhombise umNazaretha ohleli kunini ukuthi insizwa enhle kangakanani enhlalisuthini uthi ngeke niphinde nizenze lezi zinto enizenza uthi nje ngikunike nje 1 minute ngithi leli Nazaretha elihleli kuwena kaliphuma ulibone ngamehlo uthi ngendlela elikhazimula ngayo ngendlela elihle ngayo uthi ngaba ni chef nina nhlalisuthi ngoba intshebele leNazaretha ayinhle ngendlela emangalisayo. Uthi ngale nkathi ushef akulimala leli Nazaretha elikuwe. Uthi ngale nkathi udaya ikhanda akulimala leli Nazaretha elikuwe. Ngale nkathi ufaka izinyo ngoba leli Nazaretha elikuwe linamazinyo amahle ngendlela exaka ukwenza. Hoyibona wena ukuthi umubi kangakanani. Kodwa mawuqhamuka njengamanje wasuphuma la ngaphandle abantu bazogumula igqoko bekuhloniphe. Ngeke beyihloniphe ugwadule lensizwe ekukhande ngathi igabadi. Bakuhlonipha unani wena kodwa ingoba babona leli Nazaretha elihleli kuwe oliphethe kahle ingakho begumula igqoko ngoba babona umuntu omuhle wasezulwini ohleli kuwe. Ithi ke lensizwa mayiphendula ingane ithi mntanami asiphumele phandle ke sihlale nje ngizokuphendula base behlala sengizoyeka. Uthi bathi mabehleli kwase kuba ngenhlanhla ladlula ibhanoyi babehlala nje kule indawo esemadolobheni njengami. Ladlula ibhanoyi lindiza wayesethi ke mntanami njoba kade ubuza uthi uNkulunkulu umngakanani uNkulunkulu ungangalela bhanoyi. Isithi lengane hawo baba ngiyibonile lento yakho kanti uNkulunkulu umncane kangaka. Uthi lo mntanami ntambama sizogibela ngoba imoto ikhona. Sizoya la eVerelem nje airport la ekuhlala khona amabhanoyi ukuze uyobona. Base behamba laba abantu ntambama bagibela imoto bathe mabefike airport base behlala vele kakhona amabhanoyi ahlele elindile. Base bethi mntanami ulibone labhanoyi kade lindiza phezulu nali selihleli phansi akasisondele kulona. Yayisilibona ingane ibhanoyi ukuthi likhulu kangaka. Yayisiba bathi baba kanti lento inkulu kangaka sithi yebo mntanami impendulo obuyibuzile ukuthi uNkulunkulu umngakanani kuya ngokuthi umbukela ukuphi wena uNkulunkulu. Uma ukude noNkulunkulu uzombona emncane umbukela ku uthi kodwa njoba ngithe asigibele sisondele ibhanoyi libona likhulu noNkulunkulu uba mkhulu ngale ngathi wena usondela kuye kodwa athi uqhela kuyena uzoba mncane vele kuwe. Namhlanje ngidlulisa lo myalezo kumaNazaretha. Ngithi uNkulunkulu umaNazaretha ngeke azabe mkhulu kuthina uma sikude naye. Kodwa uzoba mkhulu uNkulunkulu kuthina masisondele kuye ayibona Nkosi yamaNazaretha. Ukusondela ke uNkulunkulu kubiza ukuthi enze imithetho yakho enze nemiyalelo yakhe. Ngoba ushamba ufika emhlabeni sizenza zonke izinto ezenziwayo. Ufika ushamba emhlabeni
eze bembuza nje umbuzo ukuthi Shembe yini oyehlele, uthi uShembe ngizobheka ukuthi bavinjwa yini, uthi uShembe lempilo mina engibaphilisa yona laba sebengilandela impilo ekhona ezulwini, impilo ephilwe ezulwini. uShembe wafika kulomhlaba sisina ingoma zethu zesintu, wafika shaya induku, wafika sigiya siyibongela, wafika siphatha namahawu. Kodwa wathi mina Shembe engibafundisa khona okusezulwini engingabafundisanga khona okungekho ezulwini. Wayesethi nezimbogo esasiphatha singcwinde ngoba akusezona ezokulwimpi yasemhlabeni ezokulwimpi yasezulwini asipha senze zibe mfishane. Ngisho izakhe sasizikhuza ngoba izakhe ezayingahlambulukile wasiyekisa wasilethela izakhe zasezulwini. Namhlanje kubuhlungu ngoba amaNazaretha akhona akwenza ngapha enze ngapha, abambe izinga zonke. Ike yasho insizwe kusenathi ngeke kube mbili wedwa. Sake sakomunye umngcwabo wenye insizwa sabanga isidumo sayo neSayoni ngoba ithi yona ugogo wayo wayeyiSayoni yona aba yiNazaretha. Manje ineyingubo ezimbili ekhaya, inengubo enenkanyezi emhlane ngathi iambulance. Ngesonto njengoba kuyisabathu uyeze sabatheni ngesonto esontweni likagogo wakho uthi ngiyosontela ugogo. Mase kufanele umuntu angcatshwe seziyabanga inkonzo. Hayi besinayo namanathi, hayi nathi besinayo. Kwathiwa liphi ibhuku nalabo bathi nathi sinebhuku lethu. Kwagcina manje ngingazeki ukuthi uzongcatshwa ubani. Ilento ke ekhona namhlanje lapha kumaNazaretha. Uthi uShembe ngizobheka ukuthi yini evimba abantu bami bengayi ezulwini. Isithi inkosi yamaNazaretha into evimba abantu isikhathi esiningi isono. Ingakho kubalekile masihlangene asikhulumeni ngesono maNazaretha. Ngoba ungakhulumi kwethu ngesono ikona okuzokwenza singafinyeleli kulowa muzi. Izithi inkosi yamaNazaretha umuntu abelungu benza imonakalo omkhulu ufuna simbonge maNazaretha uShembe uma kuthiwa kafika ngaba ngazi sinjani. Uthi inkosi yamaNazaretha uSathane wathi mayexoshwe ezulwini wakha umuntu wakhe naye ufuna ukuzenza uNkulunkulu ngoba wayebona esenamandla naye. Uthi kodwa wathi mayemakha lo muntu wamakha waba muhle kakhulu kunalo muntu owakhiwe uNkulunkulu ngoba efuna ukudlula uNkulunkulu. Njengoba namhlanje amathempeli makhiwa umuntu mephuma la ngoba engazwani nomshumayeli, uma efika lapho ufuna ukwenza kakhulu kunalo mshumayeli, enza izinto ezinhle kuze abantu beze lapha kuyena. NoSathane ke wenza njalo wakho umuntu wamenza waba muhle kakhulu. Uthi uShembe into eyamhlula ukuphefumulela kuyena. Kwathi mase kufuneka ephefumulele kuyena wahluleka. Wayese uSathane hayi kulungile ngoba ngiyahluleka ukuphefumulela kulomuntu. Angikhipha amaphathi alo muntu wami omuhle ngiyowafaka kubona labantu abathi abakaNkulunkulu. Ukuze nami ngizobazuza kube yiteam yami. Wayeseyikhipha inkophe wayifaka ngapha kodadewethu kwayoyedwa oyifaka abasebeyithanda bonke. Kodwa yona umuntu kaSathane noma uPaul kaSathane. Wasebebona ukuthi hayi nezinwele zethu zimaqothu ezikaSathane ezinhle ziyakhazimula, bayidela lezi ezabo bathatha lezi kaSathane bayixhusheka kubo. Nemlomo amalips lawa babona ukuthi hayi angathi amnyama funeka abe bomvanyana noma athi ukucwebezela ngoba okaSathane zonke lezi zinto ezinhle ezikhazimulayo kodwa eziphelayo engenasabelo engenamsebenzi wayithatha wayigxisha ngapha abantu bayithanda. Ukubona nje inkosi yami ngisho ocream abantu bafaka ocream ngendlela exa ukwenza ngoba uthi uShembe mayefika emhlabeni uthi laba abantu bathi mabefika badlalela izalukwazi amavidiyo kwathiwa niyafuna ukufana noNkulunkulu ngoba uSathane kwakuwumuntu omnyama uJesu kuwumlungu. Kwathiwa niyafuna ukufana noNkulunkulu bathi abantu yebo siyafuna. Kwathiwa ke ngoba uNkulunkulu umpofu nabo creamani ningabi imnyama ngoba umnyama ibala likaSathane. Bacream abantu awumbamba umuntu mesedla nje lesandla esimnyama esifunza iyellow bone sikabani. Bashintsha abantu bayeke ukuyithanda bona. Ubona ngisho manje ngisho umese ngoba abantu bafaka into uthi into omnyama nje ungayinawo ungayithathi serious. Ngisho umese ungasiki manje ngeke kuze kuthiwa lo mese awusiki uyiNdiya noma uyikhaladi, kuthiwa lo mese awusiki umuntu ngoba kwazi ukuthi umuntu nje into ebuthundu. Ngisho irice lele lidayisa la Aunt Caroline abafaka ibuku umlungu ungalishintshi irice ushintshe isithombe nje somlungu ufake nangu umkhokheli lapha ngaphesheya umfaka izibuko ngakhala bona omaqala leli rice alivuthwa ke
ngoba selishintshwe nje isithombe kwafaka kodwa lona lishintshiwe phakathi ngoba umuntu omnyama udalwe ngendlela yokuthi akayinyanyena kodwa ngenhlanhla uShembe wasithanda wasikhumbula wafika wathi asiqhenye sinjengoba sinjalo pho sifunani ezintweni zezwe. Ngiyabonga amaNazaretha ukuthola ithuba. Angiyona ke nalenhlobo evamise ukuxolisa mhlambe ngisho umsebenzi owodwa kaShembe angenzela mhlambe ngane nesicala phambi kwaShembe njoba kuza uJuly ngoJuly odlule mhlawumbe abanye bezwe inkosi yamaNazaretha iphethe inkonzo ikhuluma ngensizwa yathi ubhutana ufikile kimi ezobika ingane yakhe ebinenkinga lapha esithweni sangasese kulezi ikhwanyana ekuhlala khona inhlamvu ezimbili eyodwa yayingekho yayihleli la esinyeni. Uthi ke lo bhutana uthe mayifika ngambusisela uvaselena namafutha uthi ngase ngimnika ngathi akahambe yomgcoba umntwana ngoba basebethe odokotela bazomhlinza beyehlisa ngendlela yasesibhedlela inhlamvu eyodwa ibuyele esikhwameni sakhona. Kodwa uthi uShembe samnika lo bhutana wahamba uthe mayehamba wabuye sezobonga esezothi ingane ngalamafutha namanzi engimenzele khona umntwana siyehlile inhlamvu yabuyela esikhwameni. Lo bhutana amaNazaretha ayima ibonga inkosi yamaNazaretha. Kusukela namhlanje ningihloniphe ngubhuti wesonto ngalibewa ngosomthethweni kuJuly. Nkosi busiseni kuzwile. Sithixo